ngiyazi ukuthi nje uyayibuza ukuthi iviki lonke ngilaphi ngineshoso uyangicabangela wara. Hawu baby. Ngithi inkosi inkulu ngibonga umdali ngayo yonke into. Ngicela ukutshela ukuthi bengikidneshiwe. Hayibo. 5 days full ngikidneshiwe. Kwathi kulosuku lesi-5 fike ntambama kwafika umSamariya olungileyo. Wangikhulula wathi nje baleka ungabheki ngisho emuva. Uzungibone ngicela ukuthi ima ngithola manje ifoni ukuthi ngikhulume nawe ngikutshele angikaze angiyazi ngibonga nje inkosi ushembe nayo yonke into. Hawu ngiyazi ukuthi usungicabangela okuthile kanti lutho ke sano sami ungangibona ukuthi nginjani ilihlo lami linjani ingubo zidabuke njani. Ngicela ukutshela ukuthi usabhizi nalento zamaphoyisa ukuthi angibavulela icala because lento abayenzile kumina wala. Inkinga angibazi because bebembosile and bekusebusuku nje bangithatha ngendlela nami engayazi yabo. Nje ngiyacela sina sami ngizofika kuwena ngikutshele kahle udaba mase ngikubona ungaphatheki kabi. Hey ngicishe wafelwa into. Hayibo. Azifethu uyakudakelwa lo mfethu. Cha futhi lecture iyakudakelwa marazi yazi. Wepha lalela. Ufe nayo le ntombazane yazi. Ufe nayo. Ngoba into ezokwenzeka izohlupha thina. Ufe nayo mfethu mawusuka.